Inibingelele babukele emakhaya ngibingelele lapha sikohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya ngibingelele yona-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalele osisi la wathi ucela simsize ngokuthi nangu umfana engazi ukuthi akasafuni ukumbuyisela i-laptop yakhe. Imali usemkhokhelile kodwa yize noma esemkhokhelile imali umfana uthi isikhathi ababevumelane ngaso yena nosisi sesidlulile. Sanibonani, igama lami nguZinhle Ngwakhumalo. Ngibhalele umgwazelwa ukuthi obhuti bezongisiza. Ngangifele i-laptop, ngahamba ngayoyikhandisa. Umuntu engikhandisa kuyena i-laptop wangikalela ukuthi emva kwa-30 days uzobe esethatha esinye isinqumo uma ngabe angeze uzokhokha. Ngase ngiba nenkinga, ngamtshela ukuthi ngicela angilinde kancane inyanga ingakapheli. Ngase ngicela ngilinde kancane imali kodwa ngizomnikeza. Wathi yena i-laptop seqedile ukuyikhanda, ngathi okay fine. Mase sengimsendelile imali, mengiloke ngiyoyifuna i-laptop angimtholi. Ingane iloku ithi akekho ngoba khona elinye ibhizinisi alenzayo sayilona. Mase ngifika sengimthola yena mathupha sekuba inkinga. Gcina sengithumela nobhuti bami nabo bagcina sebehluleka ukungisiza. Ngase ngibona ukuthi angibhalele kumgwazelo. Igama lakhe Qoqo. Ngovuliwe uyabona okay ngaphandle. Kusho ukhona umuntu ngaphakathi. Qoqo, qoqo. Wena. Awuvuli ngani pho? Vula. Hawu. Indaba, awuvuli ngani? Ukhona ubhuti wakho? Pho awuvuli ngani? Lento yena kulala emini. Okay, ubhuti wakho. Uyephi? Kuphi? Kephi? Ngaphezulu. Ungasikhombisa? Okay. Kuphi? Oh, yena loyo. All right, sure. Uyena loyo asisi? All right, sambeni. Umuli belifuna i-laptop yakho uthini? Ngibikela iy'tori nje, into engahlangani. Noma siyayisebenzisa sekuyiyona i-TV yakhe. Hayi mina ngicela isikhathi sayishayile. Yebo baba. Khamba kanjani bafu? Kancane nje sicela wena. Sondeleni la. Size kuwena ndoda. Okay mfethu size nje siye phambili. Thina silelo hlelo lelo kuthiwa umgwazelo uyamazi noma mhlawumbe usekwezwa ngani noma. Okay la thina sibhalele osisi ukuthi khona into yakho ekuyena ayidingayo and wena awusafuni ukumnika yona. Usisi usole ngazuthi usuyidayisile. Ngoba kade ngangifuna even imali yakhe sengamkhokhi. Kahle khona kancane nje baba. Usisi lona kahle mina yabo ngiyakhanda yabo. Uke wakhanda i-laptop kumina yabo. Manje ukhandeni wakhe i-laptop mina ngidila ngesikhathi yabo. Ngimkalela isikhathi. Manje yena usefika emva kwesikhathi.
ngakuchazela ngathi ngicela ungilinde kancane khona inkinga engisanayo mina ngiyasebenza yabo lapha endlini kubhizi kabi izinto akho ngisho ispace lapha manje angazi ukuthi mina ngenze njani kodwa ngeza kuwena ngazokuchazela ufuna kube mina ngikulandela ke manje ngeza kuwena ngazokuchazela ngacela ungilinde kancane ngisanenkinga yemali phela mina ngisangihlangana naloko ibhizinisi umuntu usho nami ekuchazela inkinga yakho wena ngiyaxakeka musuqhama manje usuqhama nalaba ngifike la ngifuna angithi ngifuna bengizothathela yona webafu njengoba uthi wena ufike emva kwesikhathi uqonda ukuthini ngoba khona indawo engazuthi asisize ngiyaqala mina isikhathi yabo waphela u30 days engangimkalele wona manje mina ngenze njani ke mina waphela imali njengoba usuphela u30 days nje kusho ukuthini ke lokho ungakapheli lo 30 days kusho ukuthi mina ngibothi ngenze njani kwezinto phezulu kwezinto engiyithengile ngalungisa ngayo laptop angithi usekunika imali yakho emva kwesikhathi hawu mfethu njengoba uthi usisi wakunika yena ngeyi-1 imali yakho noma yisikhathi and buka manje olesingakuzisiko lesi13 ekunikeni imali yakho manje ngiyabona nje waningifica manje ngathi yabo ngiyasebenza pho manje usho ukuthi kwenzeke njani ngoba usisi uyayidinga i-laptop yakhe angazi mina ngiyasebenza uyakuchazela ukuthi uyafunda ngayo hayi angazi ngiyazi mapha sikhuluma nawe yini engazothi awuzi ukuthi sikhuluma nawe cha bafethu ngisemsebenzini la pho thina senzeni angithi sikhuluma nawe nathi sisemsebenzini manje ingakho nje ubaletha lana indaba ungezilapha ungangangizwa ngike mina usukungeke usukulapha ngisuke ngibhizi na-ke mengifike indaba ingane meyitshela ukuthi ngifikile ungayitshela ukuthi ngumnikeza into ewukuthi okay mfethu lalela awube neqiniso nje mfethu kanye angithi imali yakho uyitholile angibonile imali yakhe okay wangabeka usamnika ngani laptop yakhe kumele azoyilanda yena hawa ngithi yachaza ukuthi uyafika ngingekho ngibhizi tshela ingane phela ukuthi manje umuntu owukuthi umnikeza into ewukuthi ngekulunge manje mise ngishiye inganeni ifa okay sengifikile ke usefikile ucela laptop ngisaphi ngiyasebenza bafuna ngeke ngikwazi ukusuka lana yabo ngikhokheliwe njengoba ngilana yena uyazi usisi lengihlala khona okay imake mfethu khona nendawo engifuna ukuyilungisa uyabona njengoba sila sizolanda laptop and kokabili ukuthi uyasinika noma siyakwenza ukuthi usinike asikubuzi siyakutshela usikahle kahle lana kahle kahle wena kusho ukuthi ngilandela lezi ikora kuzizongishaya azizile kuzokushaya bachazela abantu nginikeza ngokwami ngihlala khona angithi uyazi mengifika ngingakufici indaba ingane mayitshela ukuthi kade ngifika yini ungabuza ukuthi ngitholakala nini hayibo okubalekile ukuthi ngifikile ngazofuna into yami ngangakufika mina ngisebenza ngihamba kanjani ke bafa ukuthi awusibekele ukuthi ihamba kanjani mina ngizoba khona ngwesonto hayibo manje awukho hayibo ngibhizi kuyimanje ngisiwala ngiyosika kwenye indawo wena uhlulwa yini awuthumele mfethu buka nje endlini yakhe yazi akusiko nakude ila iduzana endlini yakhe hayi angeni nomba endlini yami njengoba sikhuluma nawe bafethu yini ungahloniphi wena nana ningihloniphi ningibamba umsebenzi wami lona ningihloniphi usisa umningantu thina sizolungisa isimo uzofika le ngihlala khona hayibo ngifuna manje ngifuna manje ngifuna ukuhamba ngiyiphethe ngifuna ukuyisebenzisa ngiyasebenza la nami ngifuna ukuyisebenzisa ima ikhona kwayona le manje ubona hayibo ngiyiphara mina hayi bangazi ngikhulutshana hayibo kahle ima sifuna laptop mfethu hayibo baba yini manje inkinga yakho ima sifuna laptop sikutshelile sathi sokwenza into ezimbili kuwena and uyasinika le laptop noma siyakuforce ukuthi usinike yona laptop ngizoyinika lo sisi wayiletha kumina endlini awafika ilandela ngenze njani ngeke la mina yeka lana hayibo madoda kahleni bo ngiyasebenza mina lana sidinga laptop thina hayi ngiyabona nje wendoda yabona nje ukuqala wena ngithumelana ngobhuti bakho yabona ngeke ngingakuthumela ngobhuti bami unini ngifuna sebehlulekile uzongilandela igora manje hayi manje bekwenza uzongilandela amakhamera la hayi khohla amakhamera wena nginikeze ilaptop yami yima mama uthi sebehlulekile uqonda ukuthini ngihamba ngikuzwa kahle ngithi mina sebehlulekile ukuthi bayilande laptop akusibayilande laptop indlela ababenza ngayo benza kanjani uyazi lo bethu ubhuti akhabenzeni ngithi abenzeni mina yatshela ukuthi abezongilandela laptop bayilande kanjani bayilande kanjani kanti kumele bafike nemali ongcono imali angise ngikufakelela imali yakho yiphi ke ufuna
Namba ke ngithatha isikhathi sami ke. Hayi Hayi bo, ayikho ngifuna leyo. ukuyisebenzisa. Ayikho lento. Udinga into yakhe. Wemfethu. Emsebenzini Wemfethu. ngiyasebenza. Yazini ke senze njani ke? Angithi awufune laptop. Okay. Sesenza ke into elula. Siyawuthatha lo mshini uyohlala ima. Wawume. Hayibo. Siyawuthatha umshini sihamba nawo. Ngeke nje uthathe go. Baba. Awuzwa Siyawuthatha umshini, suthatha futhi ima asili. Suthatha umshini sihamba nawo. Thina sesifuna i-laptop bakhokhelile nabantu. Angibakhokhelanga. Bakhokhelile. Nawe ngikhokhelile. Thina sifuna i-laptop senze njani? Bafethi laptop ikhona. Ehena, sambeni ke solanda i-laptop. Ngiyasebenza ngenze njani ngishela. Asambeni solanda i-laptop. Khokheleni imali ke ngisebenza lana Ngeke ubone lokho ngenze i-laptop. Webaba. Bafethi ngenze njani manje? Ngithathele ibuko zakho. Khululeka. Sokuseva nje thina sokuthathela yonke into yakho. Inkinga yini usimanje niyabheda nambe ningena indaba engazazi. Cha sizocela Mina i-laptop. ngibabizile, mina ngibafakile. Mina ke ngibafakile. Mina Angithi uyasho ukuthi mayikhuluma nobhuti bakhe bayahluleka kuwena ngoba kusho wena ingoba wazi wena bese befika kanjani. Uyazisebenzana. Kumele beze bafike ngenye indlela. Yini ungachazelwa wena lo fike naye. Kumele befike kanjani? Kumele bafike kanjani? Bafike kanjani? Laptop yami ngabe kade nje waqeda. Ngabe kade ngaba baloke bekhipha. Wemfethu sisi asenze nje asambeni nalo mshini. Hayi ngeke uzothi mayisebuzwa ke. Hayi bo siyakutshela ukuthi siyahamba nomshini. Siyahamba nalo mshini. Khohlwani ke. Hayibo nangibuthi bo eba Khohlwani. Siyahamba nalo mshini. Khohlwani ke. Hayi ke khohlwani ke. Siyahamba nalo mshini. Hayi. Ayibonanga umuntu bo. Hayi. Sinike i-laptop uthathe umshini. Ikhona ngisenje ngiyamthetha uzofika endlini. Asambeni nawe. Hawu. Akazi nengihlala. Asambeni nawe. Hayi. Hawu. Ebaba. Akahleni. Ebaba. Siyahamba nalo mshini angithi awufuni ne-laptop. Hayi fona khululeka ungafonela noma uMandela Muthani. Hayi khululeka. Asambeni sisi, asambeni sihamba ne-laptop. Ngeke wami uye. Hawu ukufona phela ngithi uyafona. Imani phansi, Hayi, ngeke sizwe ngawo ukuthi senze njani. phansi. Ngeke sizwe ngawo. Beka phansi kuqala. Ngeke sizwe ngawo ukuthi senze njani. Bekani phansi. Sihamba nawo. Wena indaba ufuna kube lulo kwakho kumele kube nzima. Ima wena ngisusuqedile kwakho. Uzubalandela igora zakho lezi. Yeah. Asambeni baba. Hayi ngeke. Uyafona nje wena usafona futhi manje. Wena ngathi usabisa wena. Thuka. Sihamba nawo, siyahamba nalo mshini. Sihambeni. Siyahamba nalo mshini. Jwayela lo. Ngeke ngihambele. Hayi siyahamba nalo. Ngeke ngihambele ke. Asifayina ngo. Cha ngeke ngeke ngicela ngeke ngihambele. Sambi sasa ke bese yakho. Ayikho ngomniki. Uyomnika? Akezi iyabheka vele. Okay. Kodwa nje bese kahle kahle. Bese ngephistile sana. Wanisa nomakhelwane. Wena njengoba ungafuni into yami, njengoba ungafuni into yami. Ngicela into yami. Kungangaki ngifika la. Kunini ngifika la. Wa manje ngizokhokha. Showcase. Hayi kahleni. Siyahamba. Man, imani bafethu sixoxeni kahle. Yiphi laptop imanga njengoba usixoxa yiphi laptop? Awu ikhona i-laptop endlini angithi. Ikuphi? Isendlini nje uthatha i-laptop endlini. Imali uyithathile i-laptop ayikho. Cha into engayi-understand ukuthi lo sisi wenza kanjani usalandela. Nasengikwaniswa nemali. Ngilande bona ngithi ngithumela Angithi nokuhlulekile. uhlulekile. Wenza nendlela yakho wenza Ukuthi ngayo. nawe unalo iqiniso. Nawo unalo iqiniso ngeza kwena ngazokuchazela wena mfuseka ukuba umakheni kwangampela ngabe wangi-understand inkinga yami engaba nayo. Manje kwayivezela ikhanda lakho ukuthi linjani nami ngikuvezele lami. Ngeke ukukhandile abantu okhokhe cash. Okay fine ke angithi neyami usuyikhandile ke isi-right. Sengikunikeze imali yakho ngicele i-laptop yami. Konje ungasigaleni. Kanti mfethu yini ofisini? Angenza sifikile endlini yakho. Hamba ngena phela endlini. Hayi madoda kahleni. Hayi bo.
kahleni. Wena uvele wenza Yeke izinto phela zibe ngicabule nzima. ngaphandle ngicabula sekhaya ngengitshele ngisekhaya. Lalela. Ngeke nje ngitshele. Sekhaya usizwe kahle. Hayi kahleni. Thina asilwi nawe. Thina into esifunayo i-laptop kasisi. Phela. And makuwukuthi awumniki usisi uzobona noma mhlambe sesizomnika abafowenu Bazokwenza ibhizinisi. Hayi madoda yabona la into engingayifuni uthe nje uzona laptop kanti pho manje ngizoyithatha i-laptop pho manje yini nini Isho mase usuyidayisile. ngidayisaphi Kwabanye uyidayisela abanye. ikhona i-laptop yakho ithathe phela yini kube inkinga ukuthatha i-laptop Ukuthi uyithathe. cha nje usikahle kahle nje wena uyaphela Hayi ubona bo. kodwa lezi gurako zohlezi zikhona Uzongenzani? Uzongenzani? hayi mfethu wasithatha i-laptop yakhe lo kodwa wena ufuna ukubona uzohlezi Lethe i-laptop yakho. lethi i-laptop yini usibele usenzilile ngangenzile Sohlezi. endoda awumfake ngenkani manje endlini yakhe aphume nayo le laptop leyo angene endlini yakhe aphume le laptop oh nangumuntu bu hey baba ayikho yini le laptop hayi mngeke akazenzele Sampai. Laptop. hayi uzenzele mngane yami ngizinigora nini ngizenzele khululeka Yini ebinzima Yini ukuthatha ebinzima? i-laptop ungikeza. hayi Asambe. kodwa wena uhlezi uhamba nalezi igora umshini wami kuweni yathi ukhona Ayikho lo. Wena uzothatha umshini wakho ubuye nawo. Wena uzoyiqubulela isijwayela wena ngathi. Oh, asambe.